Yazi kancane kancane siyavala isikhala sokuthi anginabazali. Wena wedwa umuntu ongomisa usufana nosisi wami wegazi kumina. Hayibo. Uthini? Kuzomele dese ngomzimba yini-ke enye engayenza yini angayenza njengamanje? Uthi yazizwa kodwa uthi uthini? Ngiyazizwa kumele dese ngomzimba uNosipho ukuze sizokwazi ukuthi siphile right la ekhaya. Umzimba. Mfethu ngino 50 lana. Congizwele mfethu. Igama lami nguMnqobi. Mina igama lami Unozi. Lazelaphi igama lami? No. Kuphela nje mina ngizokusiza. Uma kuthi awumind ukuhamba nami. Wenosi. Nosi. Sicela usinike ispace bandla sifuna ukukhuluma. Hayi khululeka kasikho ispace yonke into enifuna ukuyikhuluma ngizoyikhuluma phambi kwami. Lokhu izinto ngisibhamu. Isibhamu. Sawu-fresh phela luyana. Imoto entsha leyana. Macebecebe. Izoqala wena. Ngoba ndifuna izinto ukuthi zibe nzima angithi. Bothi khona ufuna umthatha nangu, thatheni njengamanje. Thatheni phela, athi ufuna umthatha. Thatheni. Mthathe. Hambe mthathe. Sontani mthathe lo Hambe muntu. mthathe. Ngithatha wena. Ufuna umthatha mthathe. Mthathe lo muntu. Wena kasazi into enizenzayo la. Dayisisa omunye umntwana womzimba. Amasimba lento enenzayo. Ngoba nakho yena usafuna abazali. Nina nizala amasimba lawo. Thatheni. Hambe mthathe. Kodwa Mnqobi ubalulekile nje umndeni. Kubaluleke ngani umndeni? Lo lo wakwazi ukugqiba uphila, uphila. Kubaluleke ngani umndeni? Mina Mnqobi anginayo inhliziyo efana neyabo. Sengaxola ngadlula kulezi zinto ababenzenza zona. Okay, yazi mina I'm out. Cela ungikhiphe ngingenzako. Ungangifaki. Yazi? Ngiyabonga. Siyakubongela-ke sisi kwimpumelelo yakho nomfana wakho. Bengingacabanga ukuthi ungaze usikhumbule njengomndeni wakho bengithi nje uzosikhohlwa. Sithi-ke nje congratulations. Usizwa imali zikayihlo osewashona phela. Qiniswe uma kuthiwa lithatha osemsamo limphose emnyango, lithatha osemnyango limuse emsamo. Mina angisabe lutho, angisenandaba. Sengadlisa ngisho indoda yakho uzobona ukuthi lento serious kanjani. Awukahle oyazi angidlali. Ne noma yini noma yini. Kodwa lento nje besingayikhuluma sikhulume nje ngaphandle kokuthi izifike kuyena. Lalela wena. Siba mdala kuyena kumina. Mina nawe sinontanga. Ngikucela ndaba zethu lento nje singayenza ngaphandle kokuthi nje izifike kuyena. Emagameni amabili amathathu elikayise elendodana nekaMoya oNgcwele. Baba ngibonga ukuthi usangigcinile namhlanje waphinde wangibusisa ngekhaya leli esengihlala kulona manje. Ngicela ukuthi uqhubeke ungigcine Nkosi, uphinde futhi ungivikele nasekutheni namaqhinga lawa phezu kwawo namanje kuze kube phakade. Amen. Ngiyambona unosisi akekho right uyafuna ukungichazela manje kuvele kufika lo sisi wakhe ngamcacanga ngispace ukhuluma okunye.